ngishuthele bumnyameni ke manje fokofu kusanguye uMax Makhanya lo. Uyu uMax Makhanya lo msunonyoko. We lokhuzu wethula sizwe Buthelezi. Ngeke sizwe ngawe thina inhlamba soyithuka soze sife. Njengoba usangana nje lapho wena kwaCopter naseNdlunkulu usangana ubhala ucisha nalapho kwi-IFP usanganela uZulu wonke ufuna wena sibe zinebethoni sonke sifane nophakela umthakathi ikhani uzosigibela kahle emakhanda. Cha balungile labo bancomayo ophakela umthakathi noJacinta abayithuki bona inhlamba ngoba shuthi bayilenhlobo yakho ngoba phela wena ayithi umfundisi ureverend. Thina kwaZulu singama assets siyadingeka sithuke kanje inhlamba khona labantu abafana nawe lemsangane njengawe izokwazi ukuqonda ngqo ibuyele kulayini. Kudala wena thula sizwe uphila nophakela umthakathi lapho kwi-IFP abahluleka ukwenza ukuthi ulungu uqonde. Bahlule yimina ngenze ivideo le ekwenze wabuya sewuzoncoma oJacinta nophakela umthakathi. Yimina owenze leyo video leyo ngakushaya ngakutalapha. Wabuya sewuzothi hayi uphakela umthakathi uright, uphakela umthakathi unesibusiso, uJacinta uright. Ubani okwenze wenza leyo nto leyo? Akumina owenza ivideo ngakushaya ngabeka isithombe sakho nenkosi uZondi la ngakushaya ngakutalapha. Usuyabuya manje usuzoncetheza la uzohlukanisa phakathi uthi khona aba wrong khona aba right. Wena sokushaya uyozunya wena zisazogijimisa waya mina ngiyoze ngife ngithuka inhlamba ngeke mina ngize ngiyekiswe uwena ube ungakalungisi indlela zakho. Mina into eyongiyekisa inhlamba ukuthi Msuni lungisa indlela zayo. Yonke eyongiyekisa inhlamba ke leyo mina. Umsunu nomsunu awulungisa indlela yawo ukuze uMax Makhanya ayeke inhlamba. Kade Msunonyoko niyangidake